Nina bakambombo shomnyamo kamzimba umntwana uyakhuleka kwindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Baphika eyokuvala kwesibhedlela Kwadukuza. Indida ngesidumbu esatholwa emhosheni. Kanti abamaloli bakhala ngobugebengu ku N2. Sanimukela kwindaba zethu ze-1KZNTV. Abaphathi besibhedlela esizimele Kwadukuza Private Hospital esitenge enyakatho KwaZulu-Natal basamile ekutheni esibhedlela kasinazi inkinga futhi ngamampungu imibiko yokuthi sizovalwa maduzane. Lokhu kuza ngemuva kwemibiko engaqhamuka ngemithombo yangaphakathi eyiveza ukuthi esibhedlela sizovalwa phakathi kwenyanga kaNhlangulana noNtulukazi kulonyaka ngenxa yenkinga yezikweletu kanye nokuthi kasenzi kahle ngokwezimali njengoba kugqoza ukungena kweguli kusona. Emva kwesikhathi esingaphezulu kwamasonto amabili ithimba lilandela uphenyo ngodaba lokuvula kwalesi sibhedlela okuthiwa kungenxa yezinkinga zemali ngaphakathi. Abaphathi balesi sibhedlela baveza ukuthi ingamampungelo ombiko imithombo ethembekile ngaphakathi ehlukene ithi abanye abasebenzi ikakhulukazi kumnyango wokuhlolwa kwamagazi batshela ukuthi isibhedlela sizovala ngoJulayi kuwona lo nyaka ngenxa yokuthi asenzi kahle. Okunye kwavela izinzolo zokuthi liyaphela nesonto kusafike iziguli engaphansi kwama-20 ongezinye zezinto ezimthelela zokuthi lesibhedlela singaqhubeki ngendlela efanele. Kanti eminye imibiko ithi nabahlengazi bebeqashwe ngaphakathi iningi labo selisulile ngenxa yazo lezi inkinga ezivelayo. Abaphathi balesi sibhedlela babese bephendula ithimba nge-email bethi isibhedlela sisebenza ngendlela ejwayelekile. Kude bohosibisi ngiKwadukuza. Umndeni wakacele inqoleni esigodini sakwaDlovinga ogwini oseningizimu yaKwaZulu-Natal uthi namanje usadunguze uNtuyini ngokuqhubekayo ngecala lendodana yabo ukwenza kwakhe enyawose osidumbu sakhe ke sathola sinengozi ekhanda emhosheni ngokude nakubo ngemuva kokuduka insukwana. Ongumalume kaMufu Linda Cele uthi isidumbu sikamshana wakhe satholwa ngenyanga edlule uNdasa kodwa kuze kube manje abakaze bayithole inombolo yecala. Ukhala ngokuthi usadunguze bomnyameni namanje umndeni wakacele ezinqoleni esigodini sakwaDlovinga ogwini oseningizimu nesifundazwe ngokuqhubekayo ngecala lokubulawa komshana wabo ukwenza kwakhe enyawose okwathola isidumbu sakhe sinengozi ekhanda emhosheni ongakude nakubo. Ongumalume kaMufi uthi amaphoyisa asezinqoleni bawagcina ngelanga kutholakala isidumbu. Uthi okubaphatha kabi kakhulu ukuthi abakaze banikwe ngisho i-case number noma amanye amalungu omndeni eyoyifuna awanikwa. Amaphoyisa afika la samthola khona akabhalisa enza konke. Emva kwaloko akaze kufike kwaphoyisa lona sola ngaso sikhathi. Ukusebenza kwamaphoyisa asikuboni kahle kwangempela ngoba izingane seziphinde ngithi kathathu zofuna i-case number lapha ziyithole. Mawufika emakhazini wakufika kufuna i-case number sithi asinayo kuthiwa siyilande bafike lapha babuza ukuthi igama lomuntu enilanda kuyena ubani. Futhi kuze kufone bona basemakhazini la wahulumeni babanikeze bona babeyicela kodwa thina bangasinikezi. Ucela uthi banokwesaba njengoba kungakaze kuboshwe umuntu ngaleli cala ababulali basacanasa ngaphandle. Akaze kuboshwe umuntu asiboni iphoyisa yabo nje kanti manje izingane lezi zihlala zodwa izingane sezinovalo nazo ziyesaba azisazi nje ukuthi kusenze njani asazi ngempela besicela nje ukuthi amaphoyisa kaphakamisa inyawo ngoba phela abasolwa bakhona abantu abasolekayo. Elinye ilunga lomndeni lithi baseza ubuhlungu namanje njengoba bengazi kwenzakalani ngoMufi uthi ababulali baphila nabendaweni. La samthola khona samthola engumuntu owenenxeba lokhombisa ukuthi ushayiwe ngesikhala esithizeni okungaba imbazo engaba mhlambe ubhushu inxeba esalithola kuyena. Kodwa futhi la simthola khona kukhomba ukuthi uphosiwe khona. Okubhlungu ke sathi mesewathinta amaphoyisa afike ezothatha umzimba sawagcina ngalelo langa. Akaze
kuphinde kube khona into eyenzakalayo ngamaphoyisa asezingolweni okuyiwona esiwasebenzisayo njengoba sila ezingolweni. Kuhambe kwahamba-ke mase kufunakala ama-case number, nalo case number kwaba ukuthi itholwa abasemakhazeni abathi abanalungelo ukuthi basinikeze yona ngoba bazitholele yona bona ngendlela yabo. Ithinta amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba. Ukhulumela amaphoyisa uRobert Nethunda uthi umndeni awuzama ukuxhumana namaphoyisa asezinqoleni ufuna umseshi ophethe icala. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisezinqoleni. Bahlezi ulibhojoza abashayeli bamaloli athwala amalahle asuka esifundazweni eMpumalanga ezowachithwa kwenkampani iTransnet ese-Richards Bay inyakatho lesifundazwe njengoba sebaphenduka isigcawu sokudlala izelelesi. Lokhu kuvezwe ngabanye balabashayeli obese kupheleka izinsuku beduve emgwaqeni onguthela waye ku-N2 belindwe ukuyochitha amalahle. U-Obert Masina uthi kabathi buquthu ubuthongo njengoba bephoqeleka ukuthi belale emgwaqeni ngenxa yezenzo zobugebengu ababhekana nazo ngenkathi besalinde ukuyochitha amalahle. Bakhala ngesimo senhlalo esingesihle abashayeli bamaloli ahlala eduve emgwaqeni N2 elinde ukuyothulula amalahle kwaTransnet eRichards Bay. uMandla Khumalo ngomunye wabashayeli uthi ukubaphatha kabi ukuthi kabatholi nancazelo ngesizathu sokulinda isikhathi eside. Into eyayibuhlungu ukuthi ngoba ngaphakathi lapha ehaba akekho ngisho yedwa eyaphume lapha ezobheka ukuthi njengoba nje ama-truck emaningi la avinjwe yini. Okunye okuyaye kube kusiphathe kakhulu singodriver mawufika ngaphakathi lapho ukuthi la odiliza khona nakunama-truck kodwa la uhlala usuku lonke la njengoba sila emgaqweni akubikho la esigeza khona akubikho la efanele sitholethe khona simile nemgaqweni futhi bangabe ungakuphathanga ukudla ozokudla uyohlala nje la mhlawumbe ugcina sekudla kona umoba la useduzane lo ukuze ukwazi ukuthola into ezokwazi ukuthi bekhona esemzimbeni. U-Obert Masina uthi-ke besabela impilo yabo ngemuva kokuba kwabanjwa inkunzi omunye wabashayeli. Lapha ngisehlathini lapha igebengu vele na sivile esikhathini esendlwile omunye driver bamthethe bamthathela imali emahlathini. Ngakho-ke vela awukhoni nokulala kahle ngoba ngisehlathini la. Sicela mane laba base-Richards Bay bamane basivulele ukuthi baende ngalenye indlela sisuke la mahlathini ngoba silala khona lama emalolini. Kanti-ke umbuso Madlala uthi-ke ukuhlala isikhathi eside emgwaqeni kuyabalimaza nasemholweni yabo. Inkampani eziningi impela sihola ngawo amaludi. Manje la ekumalodini siyalimala uthothi uhleli izinsuku embili emholweni wakho uthothi uyangena umholo awusekho mncane. Yiyo leyo nto ethile ukuthi kwesinye isikhathi kodriver abanye sebeyadlula ngalana ngoba yini baphuthuma indaba yamaludi ukuthi kufanele bedilize ukuze ukwazi ukubuyela emuva ngoba bebona lo line lo muntu. Kanti lo line ukuba ukho kuyakwazeka ukudilize ngabe kuyaphusha ngabe nengozi asikho. Usifiso Nyathi wenhlangano emela amaloli uthi iTransnet ayizigqizi iqakala izikhalo zabo. Abantu bakwaTransnet board abayisimiselanga ukhona umfethu abathi unkululeko lapha bekumele sibe ne-meeting nje umhla ka-12 lenyanga le bayikhansela abasidelela nje uTransnet abaphathi bakwaTransnet abayiboni ukuthi yini i-ATDF noma uma-truck driver ayikho into abangeza kudriver ayikho into abangekhuluma nodriver abaziboni bekhuluma nodriver angazi noma mhlawumbe bangcono mhlawumbe thina siyini thina nje angazi noma sifana nendle nje abazimiselanga futhi abathande imfethu. Umphathi wechwebe eRichards Bay uDennis Mqadi uthi basezinhlelweni zokulungisa lengqinamba mayelana nezinyokotho ezihlangene nama-truck. Iziningi izinhlelo esizinazo kumanje nje siphuma kwenye la sihlaziya khona ekubhekene nokwe-short term njengokuthi basebenzisa how fast they are ukungena ephoti baphinde baphume kanjalo futhi nokuthi babekwaphi bastage waphi and ama-staging areas lawa esithi ayakhiwa njengamanje iwona azokwazi ukuba abe nawo wonke ama-services ama-truck drivers from ukugeza ukudla ukulala and all that. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni eRichards Bay.
Sasizakhele udumo isitudent sasenyuvesi yakwaZulu ongoyekwadlangezwe enyakatho KwaZulu-Natal ngokwenza ke ibhaqulo sebenzisa uflawa amanzi kanye ke nodayi wokudla. Unoxolo Mlambo owenza ke izifundo zeBcom Economics odabuka emfekayo eMtubatuba uthi ukudlula emhlabeni komlingisi uPatrick Shayi owayela nesihlava sokuhlunyezwa abesifazane ikhona kwamgqugquzela kuba ke enze lezi ibhaqulo ngenhloso yokuqwashisa umphakathi ngalesihlava. Usezakhele udumo ezinkundleni zokuxhumana umfundi wasenyuvesi yaseZululand unoxolo Mlambo owenza izibhaqulo ngokusebenzisa uflawa, amanzi kanye nodayi wokudla. Lezi zinto uzenza ukwenza imfanekiso eyenziwa kumafilimu. Le ntokazi ithi lokhu kuqale ngenkathi kushona umlingisi kamabonakude uPatrick Shayi obelwisana nesihlava sokuhlunyezwa kwabesifazane kuleli. Kanti ukudlula ngaphansi kwesimo sokuhlukunyezwa ebudlalwaneni bayo le ntokazi ithi kube nomthelela ekutheni yenze lo msebenzi. Ukwenza i-makeup lokuphaqula abantu ngiqale ngo-2020 noma 2021 kukade kushona ubaba uPatrick Shayi. So ngase ngayiqala ngokuthi ngifuna ukuthi ngigqugquzele abantu be-gender basis ngoba nami ngake ngaba nesimo la ngibheka khona ngiyahlukunyezwa upartner wami. So like bengumuntu engimlandelayo ubaba uPatrick Shayi kakhulu. So ngaba nokuthi nami ngenze something ezogqugquzela ukuthi ngiqwashise nabanye kube into kanjalo. Ngisebenzisa uflawa, amanzi, i-tissue, i-glue lesikole ingane kube yi-food coloring mase kuba yizo-ke lezi zinto zama-foundation ngenza ngaso isikala. Inhloso le ntokazi enkulu ukugcina isiyenza lokhu ngokusemthethweni iphinde ikwazi nokuthola olunye ulwazi ngokusemthethweni iphinde isebenzele izinkampani ezinkulu. Kanti iphinde yaveza ukuthi isike yawenza lo msebenzi kwababeqopha ifilimu emphakathini wasesikhawini kanjalo nabafundi basenyuvesi ukuqwashisa ngokuhlukunyezwa kwabesifazane. Ngifuna ukuyibona nje nami ngivela ku-TV kuthiwa Noxolo Mlambo mekuphela lapha kuthiwa makeup artist Noxolo Mlambo. Ngiyafisa ukuyibona ngikwelinye izinga ngiyifundele ikakhulukazi ngoba njengamanje sekuqashwa ngecertificate ngifisa ukuthi ngibe nesitifiketi ngiyifundele ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngiqasheke ngibe ne-qualification. Ngiyalifisa futhi ukuthola uxhaso kakhulu nakhona esikoleni ongoye ngiyafisa ukuthi nakhona kube bengixhasa kakhulu njengomfundi wabo ngizokwazi nami ukugqugquzeleka yabo ngiyibone sengikwelinye izinga ngalento engiyenzayo. Nomndeni wami uyangisupporta kukho konke nabangani-ke bayangisupporta. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngiyibona ngempela senginaso isitifiketi sale makeup engiyenzayo sengenza futhi nje okunzima kakhulu nalokho engikwenzayo kakhulukazi ama-movie aphesheya nje ayibenza kube wesi ama-scary movie. Ngiyafisa ukuthi ngenze nami okunjengabo ngokuhamba kwesikhathi nezinto i-material yokwenza. Le ntokazi ebonakala inekhono elingandele umuntu ithi yafisa ukuthi abantu besilisa bayeke ukuhlukumeza imbokodo. Ezinabenzi 1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo esikhaleni. Ake sithi shelele itolo nina besilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nina bendlovu enamandla kwindaba ze-1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili. Baphika eyokuvalwa kwesibhedlela Kwadukuza. Indida ngesidumbu esatholwa emhosheni. Kanti abamaloli bakhala ngobugebengu ku-N2. Bekukuhle kudelile ethugela Ferry Mall eMsinga maphakathi KwaZulu-Natal lapho umkhandlu wakhona unikezela umphakathi ithuba lokuba kukhangise ngomsebenzi wezandla abawenzayo nokuyilapho benike khona abanye izitifiketi ezibagunyaza ukuba baqhubeke nomsebenzi wabo wezandla. Sekela meya kulo masipala uMsinga uThenjiwe Mbatha ubese bagqugquzela laba ukuba bewabhalisa amabhizinisi abo ukuze bezothola uxhaso olufanele. Bekukuhle kudelile ethugela Ferry Mall lapho umkhandlu waseMsinga uhlela umcimbi obizwa nge-Market Day. Lo mcimbi ubuhlelela ukunikeza umphakathi ithuba lokuba bekhangise ngomsebenzi wabo wezandla abawenzayo. uSindi Buthelezi uthi lo msebenzi uyamgqugquzela ukube yazi imvelaphi yakhe.
inhloso yami kakhulu ngalo msebenzi ukuthi abantwana abancane basakhula since sekunokuthi umuntu alahla amasiko wakhe se-adoptha amanye amasiko bazi ngemvelaphi yabo. Umntwana abukele kuwe mama omncane ukuthi nangu umama omncane uyakwazi ukuthi agqoke kahle ayifakele ubuhlali bakhe abenjani and uyakwazi ukuthi abukhande aphinde futhi akwazi ukuthi azondle ngawo lo msebenzi lo. Uqhube ngokuthi umsebenzi wezandla udinga ukuba uthande wena ngaphambi kokuba wenze lo munye umuntu, kanti uphinde wagqugquzela abantu besifazana abasebasha ukuba bayaqhakambisa amakhono abo. Ngiyafisa futhi ukuthi omunye umuntu omusha osekhaya ongibonayo or umama umakoti ongibonayo agqugquzeleke ngami ukuthi kuyenzeka if usukuma vele utshela ukuthi manje ngizoyenza lento iyenzeka. Siyakwazi ukuthi siqhubekele phambili. Ungalindi ubaba eGoli eThekwini kuphi azokupha isinkwa. Usiyozucela nomentshisi cha sukuma umuntu omusha mama nje okhonayo ukuthi uzenzele ukwazi ukuthi uzenzele lento uNkulunkulu akuphe yona. Kanti omunye wabathungi uveze izingqinamba ababhekana nazo kulomkhakha wokuthunga. UNomusa Mvelase uthi njengoba besemakhaya kuye kube nzima ukwenza into uma isikhathi sisincane. Ama-challenges sibhekana nawo ukuthi uma ngabe umuntu oyezofika ezocela ukuthungisa makafike ngesikhathi sisekhona. Mhlambe uzofika namhlanje mhlambe Monday, Tuesday. Mangabe fika acela into mhlambe Thursday. Mina mangabe anginayo material ehlezi ikhona. So ufuna ukuthi efike kusenesikhathi mhlambe kusenamaviki okanye kusenenyanga mhlambe ezayo ukuze ngikwazi ukuthi mina ngoba ngabe ngizokwenza into kufuna ngibe nematerial. Kufuna ngibekelele ukuthi ngikwazi ukuthi ngedropeni bese ngikwazi ukuthi ke ngibaphathele into zabo. Ubese nxusa uhulumeni ukube ngenelele besizakale ngezindawo zokusebenzela eziphephile njengoba ubugebengu sebudlangile. Uhulumeni asisize ukuthi sikwazi ukuthi sithole izindlu ezisafe sibe nama security ngoba uma ngabe sizigadela thina siyaqhekezelwa singakhona ukuthi ke siqhubekele phambili sihlehlele emuva. Kanti usekela meya womasipala uMsinga uThenjiwe Mbatha unxusela abosomabhizinisi ukuba bewabhalisa amabhizinisi abo ukuze bezokwazi ukuthola usizo olufanele. Kakhulukazi ke kibo umuntu akakufisayo ukuthi abaregister bebe osomabhizinisi abasemthethweni ukuze bekwazi ukuthi bethole uxhaso kizo zonke indawo lapho bengafisa khona ukulithola nakithi njengomasipala nasemnyangweni nje yonke kahulumeni ebhekelela kakhulu osomabhizinisi abancane. Siyaqhubuzela ke kakhulu lokho kubona ukuthi irejistani lingene kahle kuma database onke akhona kahulumeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemsinga. Ake siphinde sithi shelele etoreni besilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili. Baphika eyokuvalwa kwesibhedlela Kwadukuza. Indida ngesidumbu esatholwa emhosheni. Kanti abamaloli bakhala ngobugebengu ku N2. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-19.31 kuyidola laseMelika, kanti belingu 23.99 kupondo waseBrithani, lingu 20.82 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona zivalwe $1,965.74 ounce, ukuthi intengo engahluziwe yona ke bingu $75.86 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukuqhubeka nokucwaseka kanye nokungatholi ukwesekwa ngokwanele kwabesifazane kwezemidlalo kuleli sekuholele ekutheni kubanjwe ingqungquthela ebizwa nge-Articulate Africa Sports Seminar. Le ngqungquthela ebanjwe eThekwini KwaZulu-Natal kuhloswe ngayo ukudingida ngeyinkinga ezikhona kulomkhakha kanye nokuzama ukuqhamuka namasu angasetshenziswa ukuguqula lokhu. We know that women athletes in South Africa are not getting paid the same as men. The investment from brands like Momentum, whether they're on the JSE or not, we're not sponsoring provincial, national and community sports athletes. And because we're not putting in money behind these women, we're finding that girls, especially when they reach the age of 14,
they start to leave their sporting codes, even if they're talented, which is such a pity, because if that girl went on to push sports, she'd be able to make money for her family and her community. So it's possible for communities to start improving using the talents of the boys and girls in that community. So what we'll be discussing at the summit are a couple of topics. Number one is grassroots sports. What can companies and brands and even government, what can they do together to put more money, more time and effort behind women in sports? How can they encourage young girls to get into things, not just netball, soccer, because globally soccer is a sport that makes the most money. So we want to be able to push girls into sports that are not just for men. But the summit is also there to talk about the media. I don't know if you know this, but in South Africa, 40% of all the sports that we see is of women. So 40% of the participants are women, but they only get 4% media coverage. So you can imagine, if you're not on TV, how am I going to know who you are? How is that sport going to grow? And why would I take my money to go to the stadium to watch you like Banyana if I'm not told you exist? Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezu komzimvubu amamponda isambu kehlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.